the location. And futhi unayo ke lento uNkulunkulu ukuthi uma ngabe sehlale asebenze kangcono ke ama location aziwayo ngoba sike sambona uIsrael engenakudla wangamthuma endaweni ukuthi akayothola ukudla kodwa wathi sehlale wavele sehlale sikole bazalwane wathi engenamanzi wangamthuma ukuthi kunendawo engiyaziyo enamanzi kodwa wathi khona ehlala uIsrael waprovide ngamanzi ukhona uNkulunkulu wasehlala ukuthi noma sisehlale noma kumnyama kodwa yena avele uNkulunkulu bathi begondola bengenazo izinto zokwembatha avele yena uNkulunkulu abayinsika yomlilo ukhona uNkulunkulu wasehlala akazi ukuthi liphi ihlama kulo akazi ukuthi uliphi umnyama kulo kodwa namhlanje into ebengizoyisho ukuthi kulelo hlale ukhona uNkulunkulu uzovela khona uNkulunkulu ozovela khona uNkulunkulu ozovela lithi iBhayibheli uma ngabe kwenzeka lokho kuyenzeka uIsrayeli ukhuluza isikhwaga esiuGoliathi uma simkhuluza lesikhwaga sasaziwa ngokunyento kudala yempi yokuthi kwakhona abantu ababelwa impi ngamagama abo ukuthi wathi bayifike empini igama lakhe lalifike likulwele ngoba wayaziwa ukuthi makuthiwa kukhona uGoliathi abantu babeyithakazela ngisho bengakaveli empini bese kuba khona lento eyayithi uma ngabe ubulale umuntu obebulale abantu abahlanu bonke labo bantu abahlanu ababulalile bayobalelwa egameni lakhe so uma ngabe ngifike empini ngibulale umuntu oyedwa ngafike ngabulala umuntu kade bebulala abantu abahlanu ngizohamba empini sengibulala abantu abayisithupha so uma ufika uGoliathi ufike uyaziwa unegama abantwana baka-Israyeli abakwazi ukuphuma beyolwa naye ngoba kuwo wonke lamadoda abami nawo ayikho neyodwa indoda enegama kuwo wonke labantu abami naye akekho onegama angayolwa ngalo abhekane nesikhwaga kodwa lithi iBhayibheli wafika uDavide wathi wena Goliathi uza kimi negema kodwa mina ngiza ngegama noma ungeza ngegama lakhe laziwayo kodwa yena lami ngiza nalo lingaphezulu kwelakho kukhona lento uthi uIsrayeli uma ngabe emchaza uthi umphetho wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli thiwa inkosi uma ngabe iyolwa yabulala abantu yayithatha umphetho wengubo yaleyo nkosi bese izokuphela emphethweni wayo ubude bomphetho babuchaza ukuthi inkosi inkobe kangakanani so uIsrayeli angabethi umphetho wakho ugcwalisa ithempeli ngamanye amagama wena kade unkobe empini lo Nkulunkulu uDavide eza naye uza noNkulunkulu okade enkobe empini athi uma ngabe emchaza athi what is the man that you will love him this way and when I consider the work of your fingers and the moon and the stars you have ordained but sinomunye uNkulunkulu owaziwayo empini sinomunye uNkulunkulu onqobayo empini sinegama likaNkulunkulu elingaphezu kwamagama Oh, hallelujah. SinoNkulunkulu oqobayo empini. SinoNkulunkulu onegama elingaphezu kwamagama wonke. Oh, ikhona indaba esegameni bazalwane. Inkulu indaba esegameni sakolani. Ingakho izwi laNkulunkulu lithi no Jesu. uNkulunkulu wathi the only way akonalisha ngayo umfana ukuthi ngimnikeze igama elingaphezu kwamagama wonke ngoba ikhona indaba esegameni so uDavide uyayithayima lento ukuthi hey
leli lami igama might not be enough kulesi simo engidlula kuso, so I need igama elithe xaxa, unyusisiwe. Wathi alungile wena woza negama leJavelin, woza negama lomkhonto, woza negama lazo zonke izikhali ezaziwayo, kodwa mina ngizonyusisiwe. Ukuthi ukhona lento wayitshela ukuthi sadlalwa ngamagabade, wavele wena wadonsa amatshe nje same time wacatsha ukuthi no liyashintsha izinga manje. Oh hallelujah. Iliphi igama olethembile wena? Iliphi igama onqoba ngalo? Iliphi igama obhekana nalo nezakho izinto? Awukube sinesikhathi besokutshela ukuthi amagama okhokho bethu ahluleka. Amagama wonke amanye athenjwayo ayehluleka. Linye kodwa igama eliphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Elithi iBhayibheli libuza ukuthi wonke amadoda abasemhlabeni, abasezulwini nabaphansi komhlaba. Pastor, ukube sinochumbe siyosho ukuthi nabalinjo nabo bangaphansi komhlaba noma wena mabakhothamela kodwa nabo bayakhothama. Bayakhothama egameni leNkosi uJesu. Awumhlawumbe kuyizele nje emcimbini ukuthi uzolalela umculo, kodwa sithi thina bungaphuma negama. Wena kuze nje ukuthi nje ngizwe kuthiwa kuyaculwa laphana, kodwa nansi lesicela ukuphathisa yona lalaba, nanti igama elivula iminyaka evulile, nanti igama lokunqoba, nanti igama lempumelelo, nanti igama elenza izinto zenzeke, nanti igama elingaphezu kwawo ngamagama, igama leNkosi uJesu liphakanyisiwe. Kusho njalo sihlabelela kahle ukuthi liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Sewalamukela leli gama, uyazana yena leli gama, uthembe bani? Yiliphi wena olibizayo ngezikhathi zakho zokuxakeka? Sivalele thina sonke amehlo. Uma ukhona kule ndawo kungenzeka ukuthi awuyikhumbuli usale impilo yakhe egameni likaJesu, asikujoyinisi isonto kodwa besithi lina lokho kunegama okungaphuma nalo impilo yakho ingaphindi ifane. Mawuthi ufuna isithandaza nami, ngiyalidinga le gama, izimo zami ziyaphoqa ukuthi maphume negama elizovula iminyango ekhaya lami. Mhlawumbe ngiphume nje ngathi ake ngiyopholisa ikhaya, angazi ukuthi lesimo ngisishiye ekhaya ngiyosibhekela ubani wambuye. Ungabuyele emuva usuphethe igama ebelingafikele likuvulele iminyango. Ungabuyele emuva usuphethe igama ebelingafikele izimpi zakho. Usho njalo kwenye indawo apostoli ukuthi nothula lena mina ngizolwela. Uthi le mpi yakuyona eyilungu, kuthi negama layo kunomnikazi wegama osulwela izinto. Ukhona le ndawo ukuthi mfundisi thandaza nami, ngidinga ukwamukela uJesu njengeNkosi noMsindisi. Mhlawumbe nje sisaqhubeka nomhlabeleli, kodwa thina ke nje la ukhona nje wazi ukuthi ubungathi iqhubeka nale show, qhubeka kodwa nawe usunentethi le hayi sengiyaphila. Ukhona yena umthandazo lami mfundisi, la ukhona phambi sandla sakho nje senzele umthandazo official egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But I need thee, oh, I need thee, every hour, oh, I need thee. Yes, be now my Savior. Mathi joy makeup kwesikhathi sivala ne-makeup kanti sibaleke ngempela. Mhlawumbe akuthusa ne-perfume yezokala idula, kodwa kanti xaleke ngempela akalazi igama. Kuyomsizana umuntu uthandiwe kamnandi kodwa igama engalazi.
I think kunevesi esishodayo fanele ngabe likhona, fanele ngabe likhona ivesi esishodayo kuyokusizana umuntu ukubukela ithembisa phambi kwabantu kodwa enazana igama. Bless me now. Impela kwambulwa kwezwi lakho kuletha ukukhanya, uyahlakaniphisa nalo, uyasilekelela empilweni yethu. Khulumela kahle nalo uNkulunkulu wethu, wasikhumbuza ngegama eliphakanyisiwe, igama esinikezwe lona ukuba sinqobe ngalo, igama lensindiso, igama likaKristu Jesu Nkosi yethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele ukuthi leli gama liyingxenye yempilo yethu, leli gama liyisisekelo sempilo yethu, leli gama uNkulunkulu wethu eyethi impilo yakhelwe kulo. Yingakho sinesibindi sokuthi singakwenza konke nawe Nkosi esiqinisayo. Nathi udumo lokufanele nazi izibongo siziletha kuwe ntambama uNkulunkulu wethu. We pray that you forever increase even as we decrease. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Abashayeli zaKashayeli noJesu bazalwane.